ngabe sengitholile mhlawumbe sengiyile iyodwa okungukuthi funeka ufoma ngapha nangapha eyodwa la eyodwa ngale office
ukuze iqale nayo isebenze. I-quotation yakhona 163,000. Akuthoke kakhulu ngemali ngoba siyakhuleka uNkulunkulu uyasinika imali. Inkinga khona ugesi wethu mncane, kufuneka i-3-phase. Sengi-aplayileke kwa-Eskom, yamazi kwe-Eskom, ngaphela u-6 months, ngaphela unyaka. Bengafikile, kufuneka baqale bafike ukuze babone ukuthi lo-3-phase ozokwenza esikhotsheni somphakathi noma bazosinika eyethu i-transform iyabaleka kuligama. Ngicabanga ukuthi ngizofuna yona i-transformer ngoba basaphinde enkulu ngalezo like 5,000 to 6,000. Kufanele vele le-transform supply lanale ezokwakhiwa ngale. So-ke angazi ukuthi isikhathi singakanani sesinayo ukuthi enkulu la noma ungena la ofisini lami uzoyibona seyifakile u-electrician bakundaba Eskom-ke manje angimazi kofika nini ngiyakhona nje kwa-Xland ngibatshela ukuthi i-quotation yenu ningayivali silethe u-Eskom ngaze kofika nini siphumelele phambili lamafena kuyasibangela umsindo. Singadlula-ke kulelo phuzu noma wathina amaphuzu esengikhulumile ngawo noma maningi siyokuwaphinde. Angidlulele esiphekweni sekukhulumile ngaso umama ukuthi banesipheko. Kunabazalwane asebeyikhiphile imali yesipheko. Angenalo isikhwama ngilutho kodwa manje ifoni yami erekhothayo sekhona impela sebengenisile imali yesipheko sebhasini la emabhrentshini ukuthi ususeleke wena sengadlula-ke lapho. Angene kulo leli phuzu akhuluma ngalo umama akanabanga kakhulu. Kunabazalwane angazi bavukaphi ekuthiwe-ke abantu abakhonza ukubhala bavuke emaminithi abafisa ukuhamba nathi. Sengichazile-ke nokho ukuthi angiyichazela lento ukuze bangakulinga abanye abazoqhamuka ukuthi bazalwane asikwazi ukuhamba nomzalwane vele athi ngicela ukuhamba nobaba nomama kulo enkonzweni ethize. Wena number 1 siyabhuka lapho siyakhona ngoba kufanele sibe umthwalo kubazalwane. Manje-ke masibhukhile-ke thina uNkulunkulu esinikile imali yokubhukha sizolala solala khona. Wena-ke uzofika ulalele sizokuthini-ke wena uhamba nathi. Inkinga-ke leyo. So-ke ngiyacela ukuthi abantu abathanda ukuhamba number 1 bazi ukuthi akuvakasha. Asihambi ngoba sivakasha. Sisemsebenzini kaNkulunkulu singamasosha. Ngaphambi kokuba sihambe thina singena emkhosini. Ngiyakodlule nje ngithathe 138 days omkhosi. Hhayi ngesikhathi esisodwa ngoba uma ngiphuma kufanele ngithandaze. USathane uyasishaya phambili, uyasilindela phambili. Ngibuyele kulaba abacelayo uzohamba nathi nje uyileni emkhosini noma usezosebenzisa wena uSathane ekhaya thina. Angidluleke la. So-ke kufanele njalo uma siphuma singene emkhosini ngoba uSathane uyasishaya. Ngangayixoxa le ndaba ngelinye ilanga ukuthi omunye umfundisi wayivutha uxoxa-ke i-devaluation asayinwe uSathane ukumwisa. Lo mfundisi wayivutha indlela ayivutha ngayo mayihamba eThekwini kwakukhanya isihlathi sonke sekwasebenzisa amagama okuqala-ke oSmith Street. Mayihamba kuSmith Street kwelikamoya uSmith Street uwumlilo, amadimoni abanamadimoni ayaphuma ayabaleka la ngendlela ayivutha ngayo. Mayigibela isitimela sonke emehlweni abo ezidembeloshiphazi sibomvu siwumlilo engashumayeli engenze lutho eyihlalele futhi isiphepho ngendlela ayivutha ngayo. uNkulunkulu wayenza izwi kuye ama-104 verse 4 lithi ngenza iinkonzo zami zibe ngamalanga omlilo. So-ke yilokho okufunakalayo-ke. Lo mfundisi-ke uSathane waplana wathola ukuthi amandla akhe wathola ifasting emkhosini. Base bemenza baba busy, bahlala bathi no asimenza abe busy.
abe nenkonzo ey'ntathu ngosuku. Wabhizi, wamenywa ngapha nangapha, wamenywa ngapha nangapha, wakhohlwa ifastini. So-ke ngamanye amagama akusho ukuthi uma umenywe enkonzweni uya ngoba umenywe uNkulunkulu, noSathane uyakumema ngoba efuna ukukushaya. So yikho-ke siyenza le nkonzo yomkhosi ngaphezu kwenu nonke, noma ngaphezu kwalezi esizimemezela ekhaya lethu sithi kunomkhosi othize. Ngumemezela nabo uNkulunkulu ethi akumemezele. Eyami nginingi nendlela emangalisayo. Ngeke uyibale uma ungafuni uyenza kanye nami. Ngoba mncane kuba nami sengicane. Asidluleke lapho. Ngike ngakhuluma-ke ngisekulo leli phuzu nomfundisi wasoThongathi bona abahambayo. Saye eCape Town unyaka odlule sababona bekhona. Saye eGoli babakhona. Saye eMpumalanga sababona bekhona. Uthi-ke benza izwi. Sa-adresele isho ngithe asivakashi. Asihambe indawo ngoba sikuhle indawo sivakasha sisithathovakashi. Bathi benza uLuka 8. Mayizoma ndiyamazi uLuka 8 ukuthi yini. Ake sisibukele lesi silwane soLuka 8. Uthi umfundisi wasoThongathi ngoba ibona bahamba kakhulu. Bayaziqashela imoto, bayazigibelela ibhanoyi, abahluphi umuntu bayabhukha phambili, babhukhe netransport ezobathutha phambili. Njengoba nje sase-Cape Town belala kude nendawo esikhonzela kuyo babhukha. uLuka 8 abathi benza wona sofunda uverse 1 kuya ku-3. uJesu ushumayela ngemifanekiso, verse 1. Kwathi emva kwalokho wayehamba imizi nemizana eshumayela ememezela ivangeli benaye abayishumi nambili abafundi bakhe labo. Uthi kuverse 2, nabesifazane abathile ababekhulukisiwe kubo omoya ababi nasezifweni, uMariya obizwa ngokuthi uMagdalene okwakuphume kuyo amadimoni ayisikhombisa, noJohana umkaKhuza, induna kaHerodi, noSuzana nabanye abaningi ababebakhonza ngempahla yabo. So abantu abahamba nathi vele kube specific utho olwenzayo bathi benza uLuka 8. Benza lokhu kwakwenziwa abantu behamba noJesu bemkhonza ngezimpahla zabo. Nabo-ke bayasikhonza ngezimpahla zabo. Hayi ngoba sishintshe sifuna ukukhonza bathi benzile. So-ke ungacabangeli ukuthi ungakhandwa kuyavakasha noma wena ucashe ngokuthi hayi ngifuna ukuya enkonzweni yaseGoli, enganingi vele uzoyithola ku-YouTube, uzoyithola ku-WhatsApp. Kumele obala nje uma ubiziwe usho ukuthi ubiziwe, uyisosha, uyolwa, hhayi ukuthi uvakashe. So-ke benza izwi-ke bona njengoba kubalwa besifazane, omunye wayekhishwa amadimoni awu-7, omunye umkaKhuza, induna kaHerodi, kuthiwa yisibili-ke lowo mama eyinkosikazi kaFuza. Ngamanye amagama laba behamba khona wayefinansa intshumayelo noma iministry kaJesu. So abantu babizwa ngendlela ezingafani. So-ke nawe hamba ngoba uwubizwa, ngoba uma kuvela ingozi la ekubiza uNkulunkulu akungasolwa muntu ukuthi wayehambelane hambe nobani, akwazi ukuthi uhamba ngoba ubiziwe, hhayi ukuthi uyavakasha. Asivakashe, sisemsebenzini kaNkulunkulu. Ngi-adresse nje kahle. Ngakho-ke sicela ukuthi-ke abafuna ukuhamba, ngoba okwamanje ibranch yasoThongathi ehambayo, tshela umfundisi wakho ebrentini akucelele umfundisi wasoThongathi. Umfundisi wasoThongathi uzothinta ikomiti lakhe elihlelayo ezwe ukuthi isikhala sikhona yini, noma kufuneka kuqashwe enye i-transport, elinye itekisi uma kuyitekisi kanti kubaningi abafuna ukuhamba sikwazi ukuvimba abantu. Yingakho ngivizelele ukuthi asivakashe, siyosebenza. So-ke ake umuntu ongekho ebrentini kuphela wama-branch angaphansi kwabantu ngendlela abaningi ngayo, ongazikhulumela nomfundisi waseThongathi athi, mama ngicela ukuhamba nani, anginamfundisi mina la ngikhona.
kodwa ungabizi iy'ndleko-ke nabo abasothongati ngoba baqasha ngemali yabo, bahamba ngemali yabo, balala ngemali yabo phambili, badla imali yabo ukuze uNkulunkulu ababusise. Ngiphumela obala-ke ngiyithazele ngoba manje ngiyayibona izofuna ukuphuma esandleni. Thina asikwazi ukuthatha umuntu othize sihambe naye ibandla likhulu, kusasa uzofuna ukuhamba omunye sithi masingabathi enganahamba nobani. So kufanele bonke abantu sibaphathe ngokufana nezingane zethu. So ngamanye amagama-ke sidwebe ulayini, asizuhamba namuntu ukuze kungadaleki umgodi wokuthi kusasa bonke abantu bafuna ukuhamba nabo. Ngale kwalokho-ke sithengeleni ibhasi esizongena kulo sonke-ke sihambe kanye kanye. Ngoba mina uNkulunkulu bengakangitsheli ngithenge ibhasi, ukuthi sithengeleni nina-ke ibhasi ngoba ngifuna ukuhamba. Sengiyadlula-ke kule issue, ngicabanga ukuthi sengiyichaze ngokwanele i-issue yabantu abafuna ukuhamba. Asivimbi umuntu ofuna ukuhamba, kodwa-ke nawe thandaza, sonke siyathandaza imali sinikwa uNkulunkulu yokuhamba. Kule mpelasonto-ke siseDiepkloof eSoweto, sohamba ngoLwesihlanu ntambama, bese kuba mhla 15 and 16 inkonzo ngoMgqibelo, inkonzo yesonto bese siyabuya ukugcina inkosi. Bese kuthi ngomhla ka-28 kuphela kwale nyanga siya eLangloop eMpumalanga, eNkomazi district. Lenye indawo engafani nalesa sikubona sasisePhiva last year. Kunomfundisi lapho mhlawumbe ngo-2 years kuya ku-3 years angene ekhaya lethu. Uzinikelile ngonyaka odlule wathi sengowasentabeni. Uma sengowasentabeni-ke ngumfundisi, kufanele-ke sibone ukuthi uba ne-branch, sibone ukuthi uyenza umsebenzi kaNkulunkulu awubizele. Ungitshelile-ke last year wayesethi kunendawo abahlulekile ukwakha yabo abebenayo sebeyidlulisele entabeni leyo ndawo. So kufanele-ke singihambe-ke ngiyoyibona. Ukudeka eMpumalanga awukwazi ukuhamba uyobona indawo kuphela, sikufanele ngenze imvuselelo. Lolu suku-ke luvele ngoba besiplane ukuthi sovula indlu eyakhiwa eMafakatini, bathi abakho ready. So ngayithatha-ke le weekend uma ngithandaza uNkulunkulu ongivumele sinikeze abaseLangloop. Indawo esiqala ukuya kuyona eMpumalanga siyoyibona ngoba ngikwazi ukuthumela iy'mali zikaNkulunkulu endaweni engayazi. Yakhiwa kwakhiwa into engayazi. So bese kufanele kwakhiwe-ke lapho. Nalapho esasikhona ePhiva, umkhukhu kagoga ezakhele wona kukhonzwa kuwo uphephukile. So bese kufanele nakhona ngibone-ke ukuthi kuyakhiwa. Angazi ukuthi umuntu uyokwakha azange bethuleke. Ngoba phela ngisafuna ukubeka imali yokwakha ngapha emuva. Kufuneka minimum of 5 million ukuze kwakhiwe. Sizobona-ke lokho uNkulunkulu asenzela khona. Ukuthi nge-weekend yokuphela kwenyanga mhla ka-28 sizodrayiva siye khona eMpumalanga. Ngicabanga ukuthi-ke nakho kokugcina ibhuku ngiyezwa kuthiwa kunebhuku layikhaya okubhalwa khona abantu asebezinikelile. Ngangimla-ke ngikhuluma nabo bonke abantu abangizwayo ekhaya lezwi nabangizwayo ku-YouTube. Noma-ke ku-YouTube akungeni kangako, kodwa ekhaya lezwi kunamabhrentshi ekhaya ngaphezu ka-22. Omunye wabefundisa eGoli ukhulume etshela ukuthi angalenza ibhuku. Kuleli bhuku kubhalwe i-next of kin yomzalwane, ukuze uma esenyamalele umzalwane kungaziwa ukuthi uyagula ulimele noma backslidile. Ebhukwini bambona umuntu abazomfonela ngoba kwesinye isikhathi akabe satholakala lo mzalwane bese lokhu kwenza inkinga ukuthi simazile ukuthi uvala ucingo ngoba engasafuni simthinte noma uvala ucingo ngoba enenkinga. Akube-ke ne-next of kin, omunye oseduzane naye sizokwazi ukumfonela. Ayike ngakubona kumqondo omuhle ngamvumela lokufundisa. uNkulunkulu-ke wayesengamvulela ukuthi kufanele onke amabhrentshi abe nalo leli bhuku. Bese seyijikisa lento aseyibekile lo mfundisi sithi
akubhalwe i-next of kin. Ngicabanga ukuthi thina wethu sila omunye umzalwane waqhuleka ngenhlanhla-ke siyamazi sifika naye ngemoto masikuzala enkonzweni. Ake sithathe singamazi kwenzeke into la endlini, sizotshela ubani sizomtshela. So ngama magama i-next of kin iyafuneka both ways, ukuthi uma umzalwane singasamboni sifonela bani, uma umzalwane velelwa yinto la endlini sithinta bani, ngoba sizoba nenkinga ngelinye ilanga. Asimazi uJesu uzobuya nini alande bani, amlandele la endlini. Okwethu sesiyafona simuse emothwala umuntu, asibazi abantu bakubo, siyamkhulekela, sifuna avuke, athi uJesu ningamkhulekeli sekufile insuku zakhe, ngeke ngisamvuze, ngoba siyabakhulekela bavuke olungakafiki usuku. Mase lifikile ngeke avuke, ngoba kuthina esivusa abantu babuswa inkosi uJesu. So-ke ngiyacela yonke indawo emabhrentshini asentabeni sibe nebhuku, kube ne-next of kin, inamba yocingo lwakhe lowo muntu, ongathi makuvela into sikhonza la bakwazi ukuthinteka ihlobo zakhe, noma-ke nathi masifuna ukumthinta singasamtholi sikwazi ukusebenzisa inamba ye-next of kin. Hhayi-ke ngicabanga ukuthi izwakele-ke leyo. Ngidileke nezinto zami okufanele ngiyimemezele la, kuzofuneka-ke siqhubekele-ke enkonzweni itulo ngolami. Kufanele ngehlise-ke amathe ngalokho esesikhulume khona. Oh, phansi kwebhayibheli. Kumnandi ukubhukha yabo, noma wenza iphuthu ukuthi ubhukha lokhu. Ngicela sithule number 6 amabesi ambala. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula amalanga onke, sengikuba yonke into engiyenzayo kufanele ibhese eBhayibhelini. Izenzo chapter 13. Izenzo chapter 13. So from verse 1 to verse 3. Bese ngikhuluma kancane bese senza leyo item bese singena kwenkonzo yesithu senkosi. Isihloko sakhona sithi uhambo lokuqala likaPawulu, ukubusiswa nokuthunywa kwakhe. Verse 1. Kwakukhona e-Antiokiya ebandleni lakhona abaprofethi nabefundisi, oBhanaba noSimeyoni othiwa uNigeri, noLukiyo waseKurene, uManayeni owayondliwe kanye noHerodi umTetrarch, noSawuli. Kwathi bekhonza inkosi bezila,
umoya ongcwele wathi ngahlukaniseleni oBarnaba noSawuli ukuba baye emsebenzini engibabizele wona. Khona bazile ukudla, bakhuleka, babeka izandla phezu kwabo, babamukisa. Ngake ngasho ngelinye ilanga ukuthi ngathandaza ngambuza uNkulunkulu ukuthi leli bandla Nkosi ukuthi ngiliqala liyafana yini nebandla lezenzo chapter 2 bandla kwehla umoya ongcwele wamkhulekela uNkulunkulu. Yingakho-ke uma ngenza izinto ezinye noma ngabe ngiyaziqala, uNkulunkulu uyangiholela ezweni ufuna simsebenzise. Uma usitholeke uthunyiwe inkosi lapho emthume khona ukuthi hamba yosebenza, ulake ngoba sizokwenza le nkonzo, ngimkhulekela, ngimbeke izandla, ngimbusise ukuba aphume ayokwenza umsebenzi uNkulunkulu ambizele wawo. Lokho kuphela engizokwenza uma usithole oza ngaphambili. Jesu wami njalo uyaphila, uyaphila Jesus,
edumile ngokuthi kuthiwe isidlo senkosi. Siyacela le Nkosi ikhulume ngomoya wakho. Kuba Nkosi singabi noma ubani ozodla kube seyihlolile wabona ukuthi ufanelwe. Siyacela ube kade nathi Nkosi kule nkonzo uyibusise. Nezolandela sinikela kuwena Yesu kosuku. Siyabonga ngakho konke kuze kube manje uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizovula ngezwi lenkosi ngokaJohane chapter 6. Singiyamangala moya usibhalile ifethu ngeselivulile. John chapter 6. Siqala ukufunda masifunda ivesi elilodwa nje, verse 56. Bese siyawaba seKorinte. Kufundeka kanje, odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuye. Ngiphinde, odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuye. Kwenye inkonzo zangonyaka odlule zesidlo senkosi ngafunda from verse 53. Ngicabanga ukuthi ngade no-54 angisakhumbula. Kodwa namhlanje ngila ku verse 56. Ukuvuma kwenkosi sizoyiqhuba nje size siyodinga laphaya mhlambe ku verse 68 noma verse 70. Ukuqhubeka kwenkonzo zesidlo siba nazo every month. Uma isimo siyazi sasiba nenkonzo yesidlo njalo nge-second week of the month. Ngenxa yomsebenzi usumningi usumkhulu yaphela ngenyanga singabanga nesisindo. Uthi-ke uJesu la, odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami kuye. Isidlo senkosi inyama kaJesu, igazi lakhe. Abafundi ababelalele ikhuluma lawo mazwi bakuthatha ngokwenyama, ngoba kwadinga laphaya ku-verse 66 basuka bonke bahamba bamhlubuka bethi lo muntu usho kanjani sidla inyama yakhe siphuze igazi lakhe. Sizokhumbula ku-verse 35 kwayo le ncwadi ethi uJesu ngiyisinkwa sokuphila, ozayo kimi kasoze alamba nokholwa yimi kasoze oma. So isidlo senkosi siyisinkwa. Usinkwa uJesu uyena isinkwa sokuphila. Yingakho-ke thodla inyama yakhe aphuze igazi lakhe uhlala kuye naye uhlala kulowo muntu. Okungukuthi umzalwane nomzalwane kufanele adle isidlo senkosi. Okungukuthi umzalwane nomzalwane kufanele ayidle inyama kaJesu eyisinkwa sikamoya. Mawuqhubeka nalamavesi uyasho ukuthi okhokho benu badla imana eyayehle ezulwini, kodwa mina ngiyona leyo mana. Kungamazwi okuphila. Kuba ihlazo ukubona umzalwane kuphela usuku azayolala iBhayibheli akakaze alivule, akakaze asidle isinkwa sosuku, akakaze ayidle inyama kaJesu. Kube nzima umzalwane liyashona ilanga akakaze aliphuze igazi likaJesu. Igazi likaJesu siyazi ukuthi umoya ongcwele. Ngeke ngakuchaza lokho kaningi, noma mhlawumbe kufanele ngichaze ezinye izinto sengabona zifuna neziphinde, ngoba ekhaya lethu bayangena abantu kakhulu. Uzothola ukuthi ngayidinga mhlawumbe ukukhuluma lento abantu be-6,000 noma be-7,000, njengamanje bangaphezulu ka-8,600. Kahle kahle uma ngiba exact usele abantu abangaphansi ka-20, 69,000. So bakhula-ke mabelana. Indaba yokuchaza inyama enguJesu negazi lakhe athi kufanele silidle. Sonke njengoba sidla, imizimba yethu siyithathe kubazali bethu, igazi lethu silithathe kubobaba bethu. Ngizozama ukukhuluma ngendlela ezizoziwa abadala ngoba kuney'ngane. Ubaba mayihlangana nomama
uNkulunkulu wasemsebenzini, igazi eliba kulo mntwana kuba igazi likaBaba. Ngenxa yokuhlala kwengane 9 months kumama isuke ithekela umzimba, yikho iningi lezingane zifana nonina rather than ukufana nobaba. Yebo, zikhona zifana nobaba, kodwa abantu abaningi bafana nomama babo ngenxa yomzimba, inyama bayithathe kubona. Yingakho uJesu kuthiwa uyindodana yomuntu. Mawufunda lapha kuGenesis chapter 3, uJesu uyinyoka kuthiwa inzalo yowesifazane yothokoza ikhanda lakho. Inzalo yowesifazane iyodwa, uJesu kuphela owazala owesifazane ngaphandle kwendoda. So iBhayibheli ngisho elidala ligcwele uJesu kuphela ukuthi abantu abakwazi ukumbona kukhulunywa ngaye. Makukhulunywa ngenzalo yowesifazane kukhulunywa ngoJesu, hayi abanye abantu, ngoba thina siyona inzalo yowesifazane, siyinzalo yowesifazane nendoda. Naw-ke umzimba kaJesu uyinyama akayithola kuMariya. Igazi likaJesu liwumoya, ngoba ingelosi mayifika kuMariya uthi uMariya kuzokwenzeka kanjani ukuthi ngikhulelwe ungayazi indoda na? Uthi uGabriel amandla ophezu konke umoya ongcwele uzokwengama. So-ke igazi likaJesu umoya ongcwele. Uthi-ke uJesu odla inyama yami njengoba yisinkwa sokuphila, ulizwi, ukuthi ofunda izwi adla aphile ngalo, aphuze igazi lakhe agcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele, uthi uhlala kuye naye loyo uhlala kuJesu. Ngakho-ke kufanele sisidle isidlo senkosi, ngoba iyona nkonzo yokungena emanzini zimbili kuphela iy'nkonzo ezipractical, kodwa ezikumoya, ezikweli kamoya. So uma udla isidlo senkosi usidla physically, kodwa usymbolize ukuthi ungumuntu odla izwi. Ungaqambeki amanga ukuthi udla izwi kanti izwi awulidli. Usymbolize ukuthi ugcwele wena ngamandla kamoya ongcwele. Ungaqamba amanga ukuthi ugcwele ngamandla kamoya ongcwele engekho. Ngoba onomoya ongcwele unembewu kaNkulunkulu. Onembewu kaNkulunkulu akasenzi isono. Onembewu kaNkulunkulu uSathane akasondeli kuye, uSathane uyamsaba. So-ke ungazike uqamba amanga ulingise o-Ananiya noSafira abaqamba amanga phambi kukaPetro base beyafa. Uma udla isidlo ungafanele ungazivumeli izono zakho, isidlo siyabulala. So-ke uma-ke wena uyidla le nyama enguJesu, uphuza igazi lakhe, John chapter 3, 1 John chapter 3 verse 9 lithi lowo ozelwe uNkulunkulu akenzi isono ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye, futhi akanalona ngokuba uzelwe uNkulunkulu. Imbewu kaNkulunkulu iyizwi, imbewu kaNkulunkulu ingumoya ongcwele. So umuntu okholwayo ozelwe uNkulunkulu akasenzi isono ngoba imbewu kaNkulunkulu ihlezi kuyena. Imbewu kaNkulunkulu yahlala kuMariya kwaqhamuka uJesu, ngoba uthi uGabriel amandla ophezu konke azokwengana. Bese kuthi ku-1 John chapter 5 verse 18 siyazi ukuthi lona loyo ozelwe uNkulunkulu akoni, ngokuba ozelwe uNkulunkulu uyazidina nomubi akamthinti. Ngakho-ke bazalwane, le nkonzo esiyenzayo ayinayo imigomo, ayinakho ukuthi ukhonza la ekhaya noma ukhonzi la ekhaya, ayinakho njengoba ngiyizwa amanye amabandla kuthiwa umuntu uma engabhabhadisiwe akasidli isidlo, angikaze ngikubone ezwini. Ayikho imigomo yokudla isidlo ngaphandle kokuthi be holy, because Jehovah our God is holy. Ibani ngcwele ngokuthi Jehova uNkulunkulu wethu ungcwele. Asiya waseKorinte bokuqala chapter 11 verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku
akhashelwa ngabo, wathi abathi sinkwa, wabonga, wasihlephula, wathi lokhu kungumzimba wami osheshulelwe nina, lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Usachaza lokhu ebengikuchaza, angigxili kakhulu namhlanje ngoba sisayezwini losuku. Kodwa-ke wabonga, wahlephula isinkwa wabonga, wayesithi lokhu kungumzimba wami. Yingakho-ke ezwini esilifundile ethi odla inyama yami aphuze igazi lami uhlala kimi nami ngihlala kuye. Verse 25 ka-1 Corinthians chapter 11. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa, wathi lesi sitsha sizivumelwano esisha egazini lami, lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Ukuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela ukufa kwenkosi izibuye. Uma umemezela ukufa kwenkosi usitshela ukuthi uredi wena nokuhlwithwa nebandla. Awukwazi ukumemezela ukubuya kwenkosi ungcolile, ungazivumeli izono zakho, unesono esikuhlulayo, usumemezela ukufa kwenkosi ngoba ungumqambi manga. UJohn chapter 8 verse 44 uthi uJesu ningabakayisho uSathane, yena ungumbulali wabantu kwasekuqaleni. Umuntu oqamba amanga ufuzwe yisho uSathane. Asingawaqambika amanga endlini kaNkulunkulu, ngaphezu kwakho konke siqamba amanga ngomoya ongcwele. UMatthew chapter 12 ubeka kuqala ukuthi ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelele kulelizwe nakwelizayo. Angazi-ke uma uzoqala ukuqamba amanga wena umemezela ukufa kwenkosi, ube ungakulungele ukubuya kwayo, uzongena kule phezulu ngokugqabene nenkosi. Verse 27. Ngakho-ke lo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Uma unecala lomzimba futhi unecala wena ezwini lenkosi, ngoba umzimba wenkosi ulizwi, uyisinkwa sokuphila. Lithi-ke unecala necala lomzimba negazi lenkosi. Igazi lenkosi engishithi umoya ongcwele. Uma unecala kumoya ongcwele, unecala ongeke uthethelelwe kulo kulelizwe nakwelizayo, futhi ususayinile wena agreement noSathane ukuthi washo isifokhweni. Ngakho-ke zihlolisise, ungagijimeli ukudla lesi sidlo uma ungafanelekile. Verse 28. Kodwa-ke umuntu akazihlolisise khona kakade lesi sinkwa aphuze lesi sitsha, ngokubodlayo aphuze uzidlela ziphuzela icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Verse 30. Ngenxa yalokho abaningi phakathi kwenu babuthakathaka, nabagulayo nabaningana balele. Ngikuchazeke lokhu ukuthi ngoba kuthiwa babuthakathaka, uma umuntu ebuthakathaka sifuna ngobuthakathaka bukamoya. Uma udla isidlo okungafanele uzoba buthakathaka emoyeni, uthi uyathandaza uzume ukuthandaza. Udla ungabongile ukudla ukhohlwe, ukhumbule usufaka isipuni emlonyeni, ukhohlwe ukuthi usemkhosini, ukhumbule usufaka ukudla emlonyeni. Kube umzalwane obandayo, ongekho sivivi nje, obandayo. Inga yakho yini na? Wadla isidlo ebandleni elithize ungazingcolisile. Kuthiwa abanye babuthakathaka, abanye bayagula. Siyagulisa isidlo senkosi. And uma uguliswa isidlo senkosi-ke sithi uma sikuthandazela ungasili, ezinye zempawu ukuthi wadla isidlo senkosi ungekho ngcwele, okubiza ukuthi vuma isono sakho. Mhlawumbe wawumfundisi ebandleni elithize, uphakela isidlo senkosi ungekho ngcwele, uvuka entombini, uvuka endodeni, uvuka emkipitweni. Ngiyakutshela-ke mina ukuthi uxabene noNkulunkulu, uxabene nomoya ongcwele, bewufanele ukukhala ngaphezu kwethu sonke. Lingisa abaseNiniva abakhala sebetshele ukuthi in 40 days uNkulunkulu uzolibukisa. Bazile ukudla bakhala, bathi ney'ngane zinganceliswa, ney'lwana zingaphiwa ukudla. Sithinta inhliziyo kaNkulunkulu, iyathinteka ngempela ngobaxolela ababhubhisayo. So udinga-ke ukuxolela okufana nalokho nawe. Kungenjalo izulu ngeke ulibone, ngoba uxabene noNkulunkulu, udle isidlo
kungafanele. Verse 31, kepha uma besizahlulela thina besingayikwahlulelwa, kepha nxa siyahlulelwa siyalaywa inkosi ukuze singalahlwa kanye nezwe. Senkulu ukuchaza ukuthi abaningana abalele-ke bafile. Siyazi-ke la ngizoyiqoqa namhlanje le ndaba, kodwa siyazi ukuthi ngihlale ngikhuluma ukuthi khona badle isidlo senkosi lapho eKipitile, wafa owesifazane wakhona. Kwakuze ukuthi ngithenge uNkulunkulu, ngithi inkosi yenzele igama lakho udumo ukuphilisa, wayesiyamvusa esengijekile ukuthi umbulele ngokudla isidlo sala ekhaya engekho ngcwele esemkipitweni. Ngakho-ke ngiyambonga uNkulunkulu ngevangeli anginikeza lona, ivangeli eliphilayo, ivangeli elikwizenzo chapter 2, eliyindalo ekuthole noma yikuphi, ngoba baholi bayegoda inkemba yabo egazini. Jeremiah 48 verse 10, qale kusiya umuntu ogoda inkemba yakhe egazini. Mase bemila phambili abalibeki iqiniso ngoba bafuna imnikelo, lokho sekugoda kwakhe inkemba egazini kuseqale kusiya. Ngiyambonga-ke mina uNkulunkulu owangenza ngangaba umfundisi wemali, ngaba umfundisi ofuna abantu bayezulwini. You can keep your money kodwa sihambe sezulwini kunokuthi unginikeze imali yakho bese ngikubhodlela iqiniso, ngoba sobabili sesibhobweni. Masikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathola phambi kobuso bakho, siyacela ukuthi ube kanye nathi kule nkonzo. Basize abantwana bakho bazihlulele kube lona loyo, ukuba Nkosi singenzekelwa engizokubiza ngehlwa. Uqhamuko kwaqhamukela uPetro, o-Ananiya noSafira beqamba amanga, bafuneka kuphuma amadoda ayombela indoda imbele nomkayo ngenxa yokuqamba amanga. Ngiyafisa Nkosi, ngiyacela ngenxa yegama lakho ukuba kungenzeki, bavale bavimbe abafuna ukudla isidlo senkosi bengasilungele. Ngiyathandaza, ngiyacela Nkosi ukuthi kube yilabo kuphela abasilungele, ngoba Nkosi usitshelile wathi abantu babuthakathaka, abanye bayagula, abanye bafile ngenxa yokungazehlukaniseli umzimba wabo. Siyacela-ke Nkosi ube kanye nathi, siyakhuleka kuJesu Kristu inkosi yethu. Usahamba-ke emhlabeni wathabatha isithi, wasibusisa wabonga, wathi thabathani nonke kukho lokhu, kungumzimba wami osehlulelwe mina. Waphinde wathabatha isitsha sewayini wathi phuzani lonke kuso, lokhu kuyigazi lesivumelwano esisha ukuthethelelwa kwezono. Siyabonga-ke Nkosi, ngiyacela ubusise le nkonzo manje, ubusise lesi sitsha engisiphethe manje, ukuba Nkosi sihlumelelise amathambo enyama namathambo kamoya, kube ukugcwaliswa kwabantwana bakho ngamandla kaMoya oNgcwele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba, egameni likaJesu siyabonga, bahlabelele ithuba lokubonga, sebelindile isidlo Nkosi, osuphuma uhambe eGetsemane uyosithenga lapho Nkosi owakhuleka khona ufisa lesi sitsha sidlule, kodwa wathi kungabi inhlando yakho, lithi izwi Nkosi kuLuka lithi ithuthu zakho kwabe ngathi zingamanhlonzi egazi, ngenxa yokuthi awulandeli mina siyona esikhulu. Ngiyabonga Nkosi Jesu, ngiyabonga ngokuba ufanga nabangekho. Ngiyabonga Nkosi ukuthi wangithenga ngenani elikhulu, size ngahlehlele emuva. Noma izimo zivuka, ngingayishiyi ngabeleke kumina. Khulekela abantu ibandla Nkosi, ngisize ukulekelela. Ngizanalo kuwe ukuba Nkosi ungcwelise, ungalahlekelwa nawe yedwa kubona. Ngoba Nkosi akekho umdalela isihogo kulaba abantu abana namhlanje, kodwa uSathane ufuna ukulosha nabo esikhokweni.
usisa kuwelona loyo Nkosi ufikile khona. Usidile noma kazilanga isidlo usise Nkosi asidle ngozamo. Ngiyakhuleka ngicela egameni likaJesu bangcwelise. Ngezwi lakho ngoba izwi lakho lingukuphila. Ukanathi Nkosi sesiqhubeka nezwi losuku sinikela wena lenkonzo nomoya wakho omgcwele. Usiphole, usipholele kulo lonke iqiniso uJesu Kristu inkosi.